yathi nenyanga iningi kakhulu uyaphi nje kwenenyangeni ngoba sikhuluma ngeliviki lana nayo iviki iningi cherry free bese ibuya phala umuntu uhlele seyintabe angithi samukududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kusebenza ha baby kude baby no 500 umuntu sehlele semgaqweni ngizokuphethelele yini siyakhona ngathi isikhathi sesiswane umfoyo bekusale isikhathi sesiswane yonke akusiza ukuhlala ngibe wena shana ukuthi uyakhona kuba noma ekhaya nacaciselele kodwa imali la iningi ngakhona yathi maqinisela abas desperate times cause desperate measures ngisaphila ngiyohlangana nomndeni plus futhi kudala ngawugcina we have to celebrate ngizobuya ngokunquma ngedwa njalo mangicabanga noma bayifaka nanzi bafana bayafana nesiyini awu baba uhlele seyintabe angithi samududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabe noma masisi yathi umkhulu kashaka lomabhiki subject yaso uzomthonya bani noma kukude